Bazalwane, siye ezwini lanamhlanje sinikwe lona wabaseKorinte lesibili sahluko 12. Paul wamkela izambulo uJesu abaseKorinte lesibili sahluko 12. 2 Corinthians chapter 12. Mjware ukuthi cela ungisize ungifundele le verse ngingaze ngiyone iverse. Ngicela mawuqeda mfundisi usheze ngokuthoba sibusisele izibhuti. Amen. Incwadi kwabaseKorinte lesibili isahluko nge-12 isihloko uPaul wamkela izambulo kuJesu. Sofunda kwizivesi yokuqala siphethe lapha kwivesi le-10. Verse 1. Kumelwe ukuba ngizibonge noma kungasizi, kepha sengizakuphatha imbono nezambulo zeNkosi. Ngiyamazi umuntu ekuKristu sekuyiminyaka 14, nakuba wayesemzimbeni angazi, nakuba wayengaphandle komzimba angazi. nguNkulunkulu owaziyo, onjalo wahlwithwa wayiswa kwelesithathu izulu. Yebo, ngiyamazi umuntu onjalo, nakuba wayesemzimbeni, nakuba wayesengekho emzimbeni angazi. nguNkulunkulu owaziyo ukuthi wahlwithwa wayiswa eParadise, wezwa amazwi angakhulumekiyo okungavunyelwe ukuba umuntu awakhulume. Ngonjalo ngiza kuzibonga, kepha ngamuqobo angizukuzibonga kuphela ngobuthakathaka bami. Ngokuba noma bengingathanda ukuzibonga, bengingezi ukuba yisula, ngokuba bengiza kube ngikhuluma iqiniso, kepha ngiyayeka. Funa umuntu acabange ngami okungaphezu kwalokho, angiba nakungekho nakuzwayo kimi, ngalokho ukuze ngingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo. Nganikwa iva enyameni, ingelosi kaSathane, ukuba ingimukule ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. Ngayo-ke nganxusa iNkosi kathathu ukuba isuke kimi. Yathi kimi, umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami, ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Ngakho ngenamile ebuthakathakeni, nasekuphathweni kabi, nasekusweleni, nasekuzingelweni, nasekubandazekeni ngenxa kaKristu. Ngokuba uma ngibuthakathaka, ikhona lapho nginamandla khona. Ileli izwi likaNkulunkulu elehla lenza umsebenzi, libuyele emuva lilapha liyenza umsebenzi. Inkosi selifundiwe. Nampa nathi Nkosi sithe wathalala silalele.
nanku ngidi Nkosi umbekele Nkosi uba athule umyalezo wakho. Yenza Nkosi ukuhlanganyelwa kwalezi zigaba ezintathu zenkonzo zithandeke zifaneleke kuwe. Bese kuthi Nkosi okuhlelile emazulwini emfihlakeleni yakho kuba sikuzuze kule nkonzo. Kube yilokho ngamunye Nkosi osibizele ukuba sizokuthola. uNkulunkulu osebenza emfihlakalweni, a God of great mysteries. Awubahlanganisa abantu bakho bahlanganiselise. There is no way we are here for no reason and no purpose. Sisuke kude Nkosi. Siyacela uNkulunkulu wethu onamandla kuba ngabe khona noyedwa kithi ophuthwa umyalezo walomzuzu. Senze Nkosi njengalokho izwi lakho lisifundisa ukuba masiqaphele ukuba silalela kanjani. Londa Nkosi ingceku yakho yiphe amazwi Nkosi esiwadingayo. Noma lilibi noma lilihle siyakulandela izwi kaJehova. Siyabonga uNkulunkulu wethu namandla egameni lika Jesu Kristu ophile kusamanje naphakade. Sabazalwane uShumayeli usuku namhlanje emagabeni okuhlabelela 76. Baba umfundisi bazalwane uzozihlabelela. Amen. Bangithatha ithuba okukhulu ukuzithoba ibingelele moderator sihlalo weregion nokuholi bonke from iregion bingelela abafundisi bonke nama spouses abo bingelele ubaba sihlalo babudabini kanye nekomiti lakhe bingeleleke amabutho nje wonke namadodana bingelele isililo samabandla kanye leziphika bingelele abantwana abasha bingelele ngabazalwane bonke egameni lomfowethu uJesu ngaba baphela emahlelweni amanye engeyona iUCCSA. Siyathoba kakhulu bazalwane ukuthi nihlanganyele kanye nathi namhlanje. Siyanibingelela nonke ke bazalwane egameni lika Kristu Jesu.
The problem, you are frustrated. Let us apply the prayer in a proper way. Ngoba siyamthunga uNkulunkulu. Umena esebukele ngathi akaphendulanga. In fact, kade aphendula uNkulunkulu. My grace is sufficient for you. In fact, uNkulunkulu kade aprovide izinto ezingakusiza zidile nengqondo yakho. Ebese umbonga uNkulunkulu abantu abathumele ukukusiza ezingxakini zakho. Frustration is called counseling. Call about professional to deal with the problem. And we to provide a bantu. Goba umuntu zonke izinto uyozile emthandazweni. Ezinye izinto uzizile uyogcina sekuthi umthandazo awusebenzi. Kanti wena ungapply faith endleleni yakho. Ikona yithatha incwadi yezakha 11:14-15
ithi lapho zingekho izeluleko abantu bayawa. Ithi kepha lapho kukhona abeluleki abaningi abantu bayaphumelela. So uzophumelela, thola i-advice, ungaze wenze umonakalo omkhulu kakhulu. Ungaxoshwa emsebenzini uyilokhu izibile leya problem. Ungahambi nabantwana bakho usibe i-problem. I-COVID iyashaya abantu, yashaya ama-breadwinners, yashaya ama-spouses, yenza umonakalo ongakaze ubone. Kodwa thina siyazi-ignore izinto ezingenza sibe right. Therefore, mashasha ngivumelana ne-point okade ubeka. Kwenzeka sibe ney'ndawo ezihlonipheke kakhulu, sibe namandla ahlonipheke kakhulu. Angibeke kanjani, kuyenzeka ube yi-CEO, ube u-director, ube yi-manager, ube umfundisi, ube u-principal. Ukuthi kodwa ube wa-experience into ey'nkulu empilweni, akusho ukuthi awushayeki. Deal with your problems. Deal with your problems. Deal with your problems. Otherwise, uyobashaya ubaqede abantu, noma usesikhundleni sebandla uyobakhipha ubaqede. Ngoba ekuseni umhlangano, your frustration ishaya ivali ibandla. Your frustration ishaya ivali inkampani yakho. Your frustration ishaya ivali umndeni. Because unamandla okulida emndenini, umkhulu. Kodwa you come to them with your frustrations and you don't want to deal with your frustration. Okunalokho usebenzisa amandla ukuthi seke nga-experience indawo enkulu. Nina beningobani? Shayekile wena. Shayekile wena. Shayekile wena. Deal with your frustration. Shayekile, shayekile. Yakulimaza lento owabizwa ngayo, lamagama owathukwa ngawo akushaya. Dila nawo. Ungaze kube late. Dila nawo. Ungaze kube late. Ukube bengizoba personal umfundisi umkhisi, bengizosho ngithi ngiyakubonga. Zikhona izinto ezake zangishaya personal. Wangifeya somewhere. Kwangilapha lokho. Why ngithi kwangilapha emsebenzini ngangacishe ngakhoza mess. Ngidlala into ukuthela. Niyangizwa bazalwane? Niyangizwa ukuthi ngithini? Abanye abantu abathintwa. Mfundisi uMakhaya akusondeleki kubona. Ngenxa yale problem angena kuyona. Engakadili naleyo problem. Kuzokhalwa. Deal with that problem. Okwesithathu bazalwane. Suffer your sufferings until you understand them. I don't know whether sikhona nesingisi esinjalo. Suffer your sufferings until you understand them. Bayazi abefundisi ukuthi kwa pastoral counseling ukhona into istage lesekuthiwa i-acceptance. Lapha ku verse 10 uPaul useqala ukunderstand ukuphendula kaNkulunkulu. Ngakho ngenamile ebuthakathake ngebani. That is an understanding and acceptance of the problem you are going through. Nasekuphathweni kabi, nasekusweleni, nasekuzingelweni ngenxa kaKristu. Ngokuba uma ngibuthakathaka ikhona nginamandla. Usho lamazwi after going through the frustration. Nakuke bazalwane ngiqaphela la. uPaul akaze ayithola impendulo emkitazayo. Akaze ayithola impendulo epositive. Kodwa uhambe waze wafika kwisigaba esithi ngiyayamukela lento. Ngoba ngingakayamukeli angikwazi ukuzwa uma uNkulunkulu ekhuluma kimi. Kamanye amazwi bazalwane ungacabanga ukuthi mawuyofuna icounseling la kwefundisi bazofika bakunika isolution. Kodwa bazobe bezokusiza ukuthi ukwazi ukuphila nesimo. Khona izimo esingakwazi ukuyixosha kodwa kufuna sikwazi ukuphila nazo. Ungakayamukeli ukuphila nazo impilo yakhe imile.
and inkinga uyingozi kuwena uyingozi nasekusaseni lakho. Fike esigabeni la uzokwamukela khona isimo obhekene naso. Noma ngashiwo into ezimnandi kodwa amukela isimo okusona. The fact that ispouse sakho sahamba into ngeke uphinde ukwazi ukuyisolve leyo. Ngiyakuzwa lento ngisho. The fact that izifo zafike zashaya zaqeda kini into ngeke ukwazi ukuyisolve. The fact that wakwathuka wabizwa ngumthakathi ngeke uphinde ukwazi ukuyisusa leyo. Inhlamba yaphakathi kodwa into yokusiza is to accept. Inhlupheko ke lezo bazalwane. Zinhlupheko lezo esibhekana nazo. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuveza amandla kulezo nhlupheko. Ewaveza kithina. Ngamanye amazwi ithina esidila nenkinga ukuze kuvele amandla kaNkulunkulu. Kodwa sidile ngendlela efanele. Ukuze kuvele amandla. Ngicela ukuvala abazalwane. Ufuna nje ukuthi mina kuhle bazalwane ukuzama uzothini ukuzidefenda empilweni. Defend igama lakho ne-ego. Kuhle ukuzidefenda wena neposition yakho. Kodwa ekuzidefendeni kwakho dila kahle nama struggles zakho. Ukuze ungagcini usengxakini. Frustration iza ngendlela eziningi ezingaze zigcine zidale uthole usumthuka uNkulunkulu. So deal with that. Ngoba uNkulunkulu uyaphendula. In fact uNkulunkulu kade abayiphendula. Ukuthi thina singakwazi ukusi-align ngefaith yethu. Bese uyafunda ke ukuthi uye ezindaweni ezifanele to deal with your problems. Ukuze akwazi ukudumisela uNkulunkulu simbone enhluphekweni nezinto ezisishayile eba impendulo. Ungakakwenzi lokho uyothandaza uthandaze uzufike kwi-stage la uzobe usuqala usumbiza ngamagama angafanele. Sengathi akakaza aphendula kanti kade akuphendula iwena ufuna ukuzi-align ngefaith yakho. uKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Owuqalile umsebenzi uzokufeza empilweni yami noma usathane ehlasela ngiyamethemba owasi. Masitele umfundisi uSZ Mkhize akazothandaza kulesi sikhathi.
oyingcwele isewenkosi yethu enguKristu Jesu. uNkulunkulu wethu owayekhona umhlaba ungekasekelwa. Wena okhona manje ozoba khona kuze kube phakade. Baba wasazisise ngamahlule ezweni zoma bethu. Wanquma zonke insuku zokuphila kwethu. uNkulunkulu ongasideli, uNkulunkulu ongasilahli. Siyabonga baba wethu ongcwele ngezo sipha lona namhlanje ebusuku. We come to say thank you for being patient with us. uNkulunkulu wethu ongcwele. Thank you for keep on telling us. Even though we are frustrated, uNkulunkulu wethu ongcwele, kodwa wena uyalandela emkhondweni wethu. Funa size sifunyane. Baba wethu ongcwele. Thank you for your grace. Thank you for your mercy. Kuthi umusa wakho baba awusibheki njengabantu besibuka, kodwa sibuka njengalokho uNkulunkulu wethu ongcwele uthembisile. Wathi wasenza saba umfanekiso wakho, senziwa saba ngaphansi kwakho. Sibonga ukuba namandla ebuthakathakeni. Sibonga ukubiyelwa ngelangabi uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga ukwembozwa. Sibonga umusa ongasifanelanga. Sibonga izwi lakho elibelesela noma singasalilaleli. Sibonga uthando lakho ebusuku uNkulunkulu wethu ongcwele. Thank you for your warm embrace uNkulunkulu wethu ongcwele during our cold days. Thank you for walking with us uNkulunkulu wethu ongcwele la kungahambeki khona. Thank you for being the light in the shadow of death. Siyabonga uNkulunkulu ohlezi ubamba isandla sethu. Siyabonga uNkulunkulu ohlezi ukhuluma nathi. Siyabonga uNkulunkulu osithande njalo. Siyabonga nangomkhonzo wakho okhulume kahle ngesineke uNkulunkulu wethu ongcwele. Walifaka izwi lakho enhlizweni yethu esincenga ngobele benkosi. Mbiyela umbusise umqinise umthwale baba wethu ongcwele. Kuthi uma kukhona na inkosi abhekene nabo umlwele baba wethu ongcwele. Kuthi uma kukhona la kufanele kuzwa khona baba wethu onamandla wonke umlekelele. Yena nomndeni wakhe in Jesus mighty name we pray. Amen.